njengoba nibona nebhodi ikhona ke la ekhaya lapho ugogo ke azalelwe khona wakhulela khona waze wakhula wafika kulesi stage akusona njengamanje ngeke ngilahle imvelaphi lapho engiqhamuka khona angeke ngibalahle futhi nabo sikhona ke la eFaraday nayi shop kaGogo Tembe kakhulu okuyona lena nabona kuyona saseyona akashintshi nani lelikhona ilona lelikhona leli isikhulukazi sasivela khona sikhuluma nani umhlaba wonke sizeke ekhaya elikhulu eFaraday iyona ke ishop leyaziwa kakhulu siyatholakala ke nala eFaraday inamba u072 0296 367 Sigogo ezikhona umuntu ongafisa ukwazi ngoba kukhona kuningi ngibonile nangaphakathi kodwa kafishane nje ukuthi bani siyambingelela nonke emhlabeni ngiyabonga kakhulu ngane yami ukuthi ungibuze ukuthi muthi bani yazi abantu abamamiliyoni imithi abayazi kodwa bathwasile bagaxa ikhumba kusukela obhozweni uze zofika ekhanda kodwa abafundiswanga imithi igama lalomuthi isiqunga uma ushonelwe unamathunzi noma ngaba unama-pimples ebusweni sikumikisela isiqunga sikumikisela ingwavuma uyageza njalo liyaphuma ithunzi nokushonela ngenile kuwe bese bayabhonga ngaleso sikhathi mhlambe bekuyindoda uzoza ivoice yakhe ishintshe makade kuyizalukazi ezingenile uzobhodlisa futhi okwesalukazi ungaze uyiphuze yonke lempepho nansi kodwa nje bangabhodli usuke kuyilabo abathile ababhodlayo siyathokoza ngiyathamba ukuthi nizwile babukeli akusukuthi bathi kunokuthi thizelo